hayi bangcwele izinto zonke siyazenza kodwa izinto zonke sisazenzela phezulu kwenhlonipho. Ngizacela angisezokhuluma nje ofundileko mphathiswa Shumayeli umfana ofundelayo ufundele la amazwi ananele le nkulumo yonke seyikhulunywe. Mhlambe bese ngizokhuluma amazwi abewunabili. Umvangeli lo ukhumalo lezintabeni zasezingolweni nawuthiwa sezinqoleni. Ngiyakubonga bangcwele ubanane namhlanje nakule nkonzo yasemini. Ngigibele ngolosine ekhaya ngabamba ibhanoyi endisala eGauteng. Kodwa uNkulunkulu ungigilela isimanga uma ikhona uba ingane yami ikhona kodwa izofika ngilandile la. Ngoba ithumele lana ngazi noba umshumayeli walapha ekhaya uphi. Utholakala wathi kwesikhumbuzo. Ebusuku ngilele. Ngivuka ngamtshela umfana. Ngathi ngibona ngifika endaweni esontweni. Kodwa uma ngibakezwe isonto base bethaguqa. Lithi lamawo. Ngakaguqa nomguqa sesangweni. Kanti ngempela ngizokuthi ngifika la esangweni nazi izikhulu zasonto ngiyaxolisa. Sithi angiguqe. Ngikhulume ngaso leso sikhathi khona sibonakaliswe. Ngoba uNkulunkulu uyangipha ukuthi uma ngizoya endaweni ngiqale ngithi ngifika khona bese ngiyazi ukuthi kume kanje kwama kanje. Ngathi mina ngimdala welibandla. Ngihambe nesiqu ilanga siyabha kakhulu lesiqu inkosi ilanga lamalanga. Namhlanje nasisonyazini isiqu sesihlanu. Sokubuyela ubhombela lo umsunguli lokuqaliswa lelibandla. Ngafika ngabona lento engiyibonisa ebusuku. Bathi baba kuqala ngoba kuyahlatsheleka. Ngithi mina engane phela fanele ngene uma sekuhlatsheleka. Umthetho waleli bandla uma usafunda umthandazo wokuvuka uma usafundwa ingakosho izwi ukuthi inkosi ayibusisa ukuphuma kwebandla bangena abantu. Kodwa noma ke bangathi inkosi ayibusisa ukuphuma kwebandla bayangena abantu esontweni. Ngiyathethelela kodwa phela ngisho ukuthi ngibecala. Kodwa bathe bangiguqa. Ngathi ngimdala ngelibandla. Ngiwudispatch ngizela nje ngizokuhlola ngiyakufika ukuthi kwenzeka kanjani. Akufundele lawa amazwi sinalele lawa amazwi sengizovala inkonzo. Soyifunda nje bese ibizile isigaba sesibili. uNkulunkulu ukhulumano Elizabeth ade thina bathi abantu sina sikhonza umuntu thina simkhonza umuntu. Sikhonza uNkulunkulu. Ake sizwe lapho ukuthi indaba kaElizabeth owazala uKristu uJesu yehlukene nekuzalwa kwakhe kukaShembe. Entombazane yabe ilungile ingenasono. Yabe ingekho intombazane eyayinjengayo uqotho. Ilondekile ebusheni bayo bonke. Elusiyo uJehova umbengana. Lo mntwana wabe ehlonipha kakhulu. Ethandeka futhi kubazali bakhe bonke bethokoza. Ngabe wena nawe yazi inhlonipho bangcwele. Mina ngino 84 manje weminyaka. Khulele kuleli bandla. Babala abantu abangangami namhlanje nasebephelile nje basukuyamba insizwa ogcwelisa nje abantu esikhule nabo bengemva kumina ugcina ungemva kumina ngimshaka iminyaka emibili. Ayikho into enhle njengenhlonipho nokuthi uthandeke uziphathe kahle phambi kwabantu naphambi kaNkulunkulu. Ngoba umzimba wakho ulithempele likaNkulunkulu. Uma uziphatha kahle izinto zakho ziza kulunga. Funda. Entombi kwakuyintombi kaJehova izange izone ngalutho elifayo. Lensizwa khona insizwa
Hayi ngathi ngikhula uma ngiphuma ngezemsebenzini uthi ubaba kimi mfana njengoba uyahambe yakosebenza ngicela ukuthi uzungaqonywa eThekwini uzungathandwa eThekwini uzubuza oqonywa lapha ekhaya ngizokukhokhela ngafikele emkhumbalo ungakabikho umashu yabona into obona umashu ungakabikho umashu wakhelwe nje phambi kwami umashu wakhe umashu kodwa kanti ubaba ngiyibona engelona Nazareth athi ngiyibone namhlanje ukuthi ubaba kanti wayengithuma njengendoda eyathunywa eNiniva kodwa yashintsha endleleni ayintrashishi wena njengoba ulana nawe waphuma ekhaya uzosebenza ungabe wena usaqondene nokusebenza noma wafika wena la wenza okunye omunye uphuma ezesikolweni azofunda izolo njengoba ngithi ngiphuma ekhaya ngabambe izimoto zakithi ngalala eThekwini ngavuka eThekwini ngabamba ikhumbi ngilahle eVeleleme ngithatha ikhumbi yaseVeleleme ngisa airport ngangobamba ibhanoyi ngagibela indiza ushila ngazokwehla lapha eGoli umzukulu wami ozalwa indodana yami kamama wesibili ubezothwala iziko la ezothwala ijazi ezothwala ijazi kodwa balungisa mina bathe ngifuna mkhulu uzoba khona wena ngoba nginjenje wena owangisekela ubaba owangizala lo mzoza lentombini kodwa umfana wami wayiphika lentombazana exolisa ngikhuluma ngento zakithi kodwa ngikhuluma nawe ngabe sengithi-ke mina athi umfana kobonana ngesisu kwathi uma seyibelethiwe ngasengilana nodade wethu kade kuyahambe obona le ngane behleli lapha entabeni ogogo bayo beza nayo wabuya wenza kumina usisi wathi hhayi upende wala ekhaya ngathi ngaphinda bona ufuna batshele ukuthi kulungile ngiyavuma-ke leyo ngane yala ekhaya nayo imali yamazolo abahambe ngoba ngewumnazaretha bahamba nayo ithi-ke mkhulu nje wena ngoba ngangithi uma ngibuya emsebenzini ngihola imali encane kodwa ngithi ayilando lapha kubo izekhaya ngikhiphe 500 ngithi hambe yothenga into zasikolo namhlanje iyona le eseyidala ngagibela ibhanoyi ngazofika lapha eGoli kodwa ngithi mzukulu njengoba uyofunda ungafika wena kuthiwe yeNiniva ubese uphuma wena uyahambe eTrashish kusasa wena bese uthi ngino-sugar date ngizofuna u-sugar date wami ozongenzela u-1 or 2 akufuna kodwa ngifuna ukhuluma indaba kaShele ukuthi maNazarethe nina nikhonza umuntu nina nikhonza uNkulunkulu ake size kule ncwadi-ke ifunde leli gama lokuthi ngu-Elizabethi igama lakhe akabhadiswa ngalo wayelinono elikhulu engafuni hlazo ezonda okubi ethanda okuhle unyawo lwakhe lwaluhamba ekhanyeni kukaJehova wasebusheni bakhe nasebuntwaneni bakhe ekukhulekeni kwakhe ekukhuleni kwakhe wayeboshiwe ngoThixo wena woshwanga wena funda kodwa yena wayengaqondi ukuthi uNkulunkulu umelusile nokuthi umeluseleni kanti umelusele okuyingcwele kwakhe kusukela engena ebutshitshini kwakuthi uma eyedwa esehlane ezwe izwi likhuluma naye lithi Steya mntanami ungazoni ebusheni bakho uzozala isikhozi sikaNkulunkulu uShele izobaqalela athi umuntu nina nikhonza umuntu mntanami ungazoni uziphathe kahle ngoba wena uzozala isikhozi sikaNkulunkulu igama lakhe lozomzala uShembe Lothu mangabe noma ngabe kugingqa imoto yalona noma ngabe ibhasi noma ngabe yini kodwa uma memeza ukuthi aweshembe basinda abantu ngoba lelo gama sihleli ngalo la sihlanganiswe yilo la njengoba ngize la nje bagudukile bade umama bade ngifike naye izolo
Now that and the Tagasi have to fill up about to get about. I think the tongues were the Salamina gets it also. Seconds of what Sas said about Tatabatana, the Oma Bipanoi, I said, send it up the 6. And you pick the second. Going to see a number of Naviti, MZ, a foundation or speed is always up one day. What I'm telling you, one get 10, get figured I made up soon, a fair. I'm just on a person. I tell you, funny. That's the bonus so in one figure apart. What on cook? It's a lamb and cook. Nancy and the only ones are managing. Give down the ones and one bar of Batabanga. No, Bonana. Now, so come when you're going to push it up on a part of the town. Look for very little missing in our part. Ozana. Lelizwi lamemeza emkhathini kodwa wayengamboni umuntu oliphimiselayo lentombi yabe ingazi ukuthi lelizwi lichaza ukuthini nokuthi livelaphi ngempela uSitheya wakwazi ukuhlonipha uNkulunkulu nabazali bakhe akazange aqome ngelinye ilanga lentombi seyisebenza kwamlungu kuvunwa ukorweni umiswa intombi zamisa izithungu zonke mhlawumbe emakhosazana mhlawumbe zazingaphezulu ngoba zazisebenza kwamlungu eplazini zamisa izithungu zazo khona insimbi lapha seziyodla ozanayo umiswa izintombi ziziningi kwakuleyo nesithungu sayo kwakuyileyo ntombi nesithungu sayo leyo ntombi nesithungu sayo zabe sezihamba zonke izintombi ziyokudla ngesikhathi sokudla sedina emini kwathi esasekhefini kwafika umoya omkhulu oyisiphepho zathi sezibuyela ensimini zafica izithungu seziwile zonke usele esisodwa sentombi yakwaHadede uSitheya zonke izintombi zathi kuye hawu unenhlanhla maHadede ngoba usale esabo kuphela kanti umoya ubumkhulu kangaka alolo suku uJehova wayelethe uShembe lentombi yakwaHadede wafika wamubeka phezulu kwekhanda lakhe ngalolu suku ntambama kwafika izwi lathi Sitheya ungazoni ebusheni bakho ungaze uqoma uzozala isikhonzi senkosi uShembe wathi futhi ngolunye yabonga isikhathi siyabheka yabonga Nkosi ngusisi bantwana benkosi angithi ngizwa kahle bangcwele le ndaba ungaqomi ungazoni ngoba uzozala wena isikhonzi sikaThixo igama lakhe lozomzala uShembe bathi ke because umuntu nina wazalwa ngenyama uShembe akazalwanga ngenyama uShembe wavela ezulwini kodwa abeke entombini ngoba wayengekavela esigodweni lesi okhunilo nje wazalwa naye njengabantu bonke wakhulelwa lo wathi enkathi ekhulelwe wayekufika izwi lithi wena uyabona lo moment uziphathe kahle ukhulelwa umesiya wena umsindisi ozosindisa abantu izwe lonke sibuthana ngendaba enjalo bangcwele lelo ikhulunywa nazo insizwa bezikhuluma ngaho mina ngeke sakhuluma nangokukhulu nangemsebenzi yothingo lamakhosazana ngoba sebekhulumile kodwa ngizoke ngibeke lokuyana nje mhlawumbe ngoba uNkulunkulu abengithumile lapha kule temple angilazi ngizwa ngevo kodwa umfana uthume washaya ucingo washayela umshumayeli mina ngisesikhubuzweni ngoba ngimtshele ukuthi isifiso sami ake ngosabata ethempelini ukuthiwa kusesana nezwe
kodwa uma sengilele ngilele ngabona ngifika la njengoba ngichazele ukuthi ngempela ufike kwenzeka lento eyenzeka esangweni. Ngithi abantwana benkosi uShembe sihleli nendaba enkulu emhlabeni, sihleli noNkulunkulu. Kukhona izinto ziyenzeka bekade siketeyisi naseteyisi bekade sikhona sizibona izinto zenzeka zisukume shosha. Kodwa wena wasukuma ishosha ehleli kuwishele. Wena usukuma nini wena ngoba zingcono lezashesha esihleli kuwishele ngoba sithi ngiphush. Ukhona ishosha singahleli kuwishele kanti ishosha esinjengami nje. Akithi ngibala iminyaka manje ngithi kuneminyaka abakhona. Nginamashumi awu-7 mina, nginamashumi awu-7 eNazaretha. Nginamashumi awu-84 ngokuzalwa. Kodwa ngiphazwa leli banga. Kodwa ngisesishosha namhlanje. Basukuma abantu. Ngithi abantwana benkosi into edala ukuthi uNkulunkulu ahlale kumuntu ukuziphatha kahle. Umzimba wakho ulithempele likaNkulunkulu. Lenhlonipho babuza abanye bathi hawu baba ukhuluma ukhula kangaka ukhula kangaka yini edala ukhula ayikho into edala ukuthi umuntu akhule inhlonipho. Yabona inhlonipho ake ngilinganise njengami ngiba umshumayeli mina ngicotshwe inyanga ezizolo ngihambile nenkosi lana sahamba kodwa ngiyantisha abashumayeli uma ufika nasekhaya manje noma inkonzo siyabile bese kufika umfundisi sithi wona thatha 1 ume ngoba sephiwe ukuthi ufika umfundisi manje. Inhlonipho wenza inhlonipho laba bantu abangemva nabakhulayo ukuthi bazi ukuthi uyahlonishwa emhlabeni, uhloniphe emhlabeni uzokhula. Sike enkonzweni ke bantwana benkosi ake ngiye lapha ya uNtombi ezentethelelo zinenhlanga laba bantu. Ebale khona imihlangano nangemikhosi emikhulu esibusiswa vele siqale kubona. Uvele kubusiswa bona uthe inkosi ibusisa intombi ezentethelelo zikuthola umendo. Zithola imisebenzi. Awu lena nhlanhla abangcwele. Kodwa ngakumbe uma sibusiso lingasibambi sibusisa. Zintokazi zakithi esesiganile nazi ngiyazibona manje athi ngibabala umakoti. Nami nginawo umolokazana ekhaya umfana wami uganiwe ade ngitshela nomfana ngelimeni ethi he baba uyawutshela umakoti ukuthi ngimphekele iteku lika 7,000 ngimphekele iteku lenkomo lika 7,000 elikhitshelwe umolokazana ekhaya. Athi ngiyabonga mntanami ngoba ngathi ngoba ngithi igama nje ngifuna umakoti athokoze ekhaya. Lokwakhela indlu hlele endlini ephambili. Ngokade ugano ngiyaxolisa. Bantu abami-ke yabona uma uganiwe wale nathi wehlaza. Ukhona uqhu lolu olufakwayo elithathwe zintombi nangamakhosazana ayogaxa usibali wabo. Lolo qhu alulahlwa lolo qhu lolo. Uyalibeka kuze kuthi ingane yakho yokuqala uyitholile. Ubese uyacathula wakha umtshawalo kuthiwa yini lefakwayo la esinqeni. Ngoba ulona thando phela lakho lolu owaqoma ngalo umkhwenyana wakho. Sokuyilona manje futhi uNkulunkulu anibusise ngawo lo ngane ingane yokuqala uthando lelo ubese uyakhela umgexo wayo wasesinqeni ngalo lucu owalithumela odadewethu lafikela busiswa inkosi yamaNazaretha yafika libusisa. Ufake le ngane ngoba iwuthando lwenu nesibusiso lo msebenzi owabusiswa inkosi yamaNazaretha. Eba nempilo ke le ngane ngoba ingane yenu ekwabi uzokwazi namhlanje ukuthi ubaba kaSibanibani useyena ubhuti kaSibanibani. Mkhulu Shembe bangcwele uvale inkonzo yakubekwazi
inkonzo leli bandla ivalwe ngapast 2 yavalwa inkonzo ngoba nemisebenzi yakhona mikhulu iyavalwa inkonzo ngoba past 2 ivalwa inkonzo okubheke kuphela ekuhleni inkonzo mayiphethe inkonzo apast 2 ushebe mkhulu ngeke agule indlela esimanga ngeke asibika agula avele kavaleka nomchamo xa ingakavu ase ngathatha ngaso esibhedlela ahlala esibhedlela kase ngabona imoya indoda soshaya ithwala yathi ukuthi hayi siyahamba ngabhotshosa phansi kwenkaba ngabhotshosa wakhishwa umchamo kodwa ngoshembe mkhulu ngoba odokotela bafika bakhandana kumena bathi yabona uma singakubhobosi wena ngeke lishone la kusasa la kuphila vuma manje sikugqobhoze bakubhobosa umchamo uqiza njengoba uyoshaya kulo wamuthi bafaka ipayipi baphuma umchamo aphumula kodwa ushembe mkhulu bafika inkosi imbethe isiqu sesibili unyaze lembethe kusesibili ngokumahlombe athwele izwe lonke ilanga lamalanga lathi ngifuna lesibhamu esingene la kuwena siphume lesibhamu lesingene kuwena ngifuna kuphume wena ngifuna ukusebenza ngawe angaqedi umsebenzi wami ngempela yathi inkosi uma yehle entabeni eKhenani ngabopha sengiphumile ekhaya ngabopha ngafeka itshena ngakhipha 100 rand ngathi baba ufikile wena umbethe isiqu sesibili wathi lento elakumina ayiphumi ngoba basebengibikile ngisho khona entabeni amantungwa ahlangana amantungwa ngoba ngeke wahlanganisa ayakongibika ukuthi baba sigulele umvangeli wethu uyasihlanganise nasentabazwe yathi inkosi uzophila ngithi ke baba ngicela lento iphile njengoba ushilo yaphuma sengiphindile ekhaya bayifaka kukhumala impela ke manje bayifaka kukhumala impela yanomchamo wahamba yaphuma ake ngibuze nakamanje emanesini laphana ngithi kodwa inkosi yami ngizophila ngoba ngisazoganwa nje bathi awumkhulu somkhuleni ngako usazoganwa ngithi ngazoganwa bathi kodwa hayi yaxolisa kodwa hayi ungaganwa lo neminyaka yakho ubonakala se-flesh aphuma uNkulunkulu wangiphilisa aphila ngoNovember zo-14 baphuma abakhokheli namakhosikazi kuzoshadiswa mina ngishadele umakoti nginomakoti nje ekhaya ingceli nginomakoti nje ngeke singiyayithanda itoyihamba nginomakoti owesithupha kodwa umshado wesithupha ekhaya ngikhulile neminyaka amashumi awu-8 eminyaka neminyaka ewu-4 ngaSeptemba zobe ngithi 85 ngiyambonga ke uNkulunkulu ngithi ngangambonga esibhedlela ngathi akekho omunye udokotela kimi unyazo wezulu ayikho into ephilisa ubangcwele ngiyabonga abantwana benkosi ukuba nani nakulo muzi kusasa ekuseni ngizomthatha ingane zami ngiyobamba indizamshini ibhanoyi ekhaya kodwa ngithetha ngesisanda nezwe lizawusona yamnandi ukuba nani futhi ke ngibeke phambi kwamakhosazana hayi ngiyathanda amakhosazana ngoba nomsebenzi kaNkulunkulu unyazi imali nemikhosi nemigidi lifike libusise nina libe yingubo yakhe nimbathe ambathe nina abusise umsebenzi wakhe wokwasezweni nibe liphinde nina niyolalisa nibe liphinde nina isiphathe kahle nibhaswa kwamaketshana nanga nami ngadla khona nami nguyena lwabhasobhe kodwa daliwe uma usiphotho bala awulutho futhi khaya uyasho ukuthi ngizela umfana kodwa hayi kodwa ngilenhlanhla ngilenhlanhla ithi into yaxolisa ngibheke emadodeni babukhumala vangela hambe lapha kumfundisi uChasa umnike lento uma ithatha umtshela ukuthi uzothola ingane yomfana ngabe sabe yamona bese ukuthi umuntu onjani ingilosi kade ngamqonda ngamtshela wathi hayi makushizi lento
hayi letha nawo manzi amnika kanti ke libhale legama ngoba mina lizodlula kumina walibhala sithe siqala sibonana ekupheleni kweminyaka ngonyaka wathi yekho mali ifikile lo nsizwe ugcwele hambe emhlabeni nensizwe ezimbili ukhulu Shebe bangcwele uShebe uthi kuphendula ikhehla lezinsizwa nami ngensizwe ngithe mina akunandaba ukuthi uyitshitshi mina sengathatha akunankinga ngiyabonga mshaya uthi inkosi ayibusise ukuphama kwebandla sokuvela kwena uyahlabelela bengakasukumi laba bantu funa basukume kahle baqede bathi dwa so vele basukuma kuNkulunkulu namandla wonke isababaka abamkhazayo abakasukuma abantu siyayela sekulungele ukuyenza inkonzo wongamanaza asibonge